Uthukuthele uyaveva umengameli wakuleli uMnumzane Cyril Ramaphosa ngokuba kunikezwe umkhwanazi amaphepha noma amadokodo abaluleke kakhulu athinta ukubulawa kosopolitiki bakuleli. Angiqale ngobingelele ngikwamukele le channel eMaSweti Media Production okubingelelayo umxolisi mfana kaDloma phansi le enkandla. Mangabe uyaqala ukufika cela ucondze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engize ngalo njengamanje luthi kuthiwa uthukuthele uyaveva umengameli wakuleli uMnumzane Cyril Ramaphosa ngesinqumo sikamkhuzi amaphoyisa kazwelonke uGeneral Fani Masimula sokubabuyisele kubaphenyi baKwaZulu-Natal amadokodo awu-121 ebekade egcinwe ehhovisi likaGeneral Shadrack Sibiya oyilisekela likaFani Masimula. Nakuba izakhamuzi namaqembu epolitiki besishayela ihlombe isenzo sikaMasimula, lokhu akwehlanga kahle kuMnumzane Cyril Ramaphosa njengoba ecabanga ukuthi lokhu kuzophazamisa ukusebenza kwekhomishini likaJaji uMbuyiseni Madlanga akaphenya kulo izinsolo zikamkhuzi amaphoyisa uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Kanti kuzokhumbula ukuthi ezinyangeni ezidlule nje kwasukomkhulu umsindo lo ngenkathi uMnumzane Nhlanhla Mkhwanazi ethula inkulumo yakhe. Nakathi uma ngabe seyithula wasolo sopolitiki nezinye izikhulu zeminyango kahulumeni okubalwa kuzona nongqongqoshe amaphoyisa uMnumzane Senzo Mchunu ngokusebenzisana nezigilamkhuba. Wasola uMchunu ngokugxambukela ekusebenzeni kophiko oluphenya amacala athinta ukubulawa kosopolitiki okwaholela ekutheni ligcine selihlakazwa ke lolu phiko. Ngemuva ke kwenkulumo kaMkhwanazi uMasimula waveza ukuthi uSibiya waphula umyalelo wakhe ayekade emtshela ukuthi ke engahlakazi ke lolu phiko. Yena kuSibiya ke wabeke sihlakaza ke etshelwa uSenzo Mchunu ukuthi cha weSibiya sivale lento yokuphenywa kokubulawa kosopolitiki. Ngamanye amazwi nje asiyeke phansi lento ukuthi ke khona osopolitiki ababulawayo siqhubekele phambili nempilo. Nangempela kuSibiya ke naye ke wabeke eselalela ke uminister wakhe uSenzo Mchunu eseyeka ukulalela lo okhuza amaphoyisa yena kayilisekela lakhe okuFani Masimula. Kanti ke uSenzo Mchunu osamisiwe nje emsebenzini njengoba izintambo zibanjwe uSolwazi uKhatshaliya usolwa ngokuvikela abathile abanegama abasolwa ngokuthinteka esigamekweni zokubulawa kosopolitiki. Naye kuSibiya lo umisiwe ke emsebenzini njengoba kusenziwa lolu phenyo. Nangakolunye ke futhi uhlangothi lo osabambile njengamanje esikhundleni sakhe uSenzo Mchunu uKhatshaliya naye kuthiwa ke akasithokozelanga isinqumo sikaMasimula sokubuyiselwa kwamadokodo kumkhwanazi. Okhulumela kumengameli wakuleli uMnumzane Vincent Magwenya uthi ke uMnumzane Cyril Ramaphosa uke wahlala phansi waba nengxoxo nobambe kwesobuminister uKhatshaliya bekhuluma ke ngakho ukuthi ke kunikeze umkhwanazi lamadokodo abaluleke kangaka. Waseveza ukuthi ke bobabili abakuthokozelanga lokhu bebona ukuthi ke kuzophazamisa uphenyo olwenziwa ke ileli jaji elaqokwa uMnumzane Cyril Ramaphosa ukuba ke liphenye ngalezi nsolo ezenziwa ngumkhwanazi. Nganza kwethu cela ukuthi lolu daba ngiligoqe lapho makukhona okunye okuvelayo ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyakuvezela. Engikucela kuwena nje ukuthi ungicofele subscribe, like bese uyakhomenta sidibane nakwi video elandelayo. Ngiyabonga.